Lesi isimo somqondo nombono wama-capitalist ukuze kucindezelwe abantu abansundu ngamaholo amancane nezikweletu. Ayisihlazile i-statement sakho mfowethu. Number 1, abelungu abanazo ney'kweletu, amaNdiya awanazo ney'kweletu, amakhaladi awanazo ney'kweletu. Because uma ukuthi banazo and now bathola amaholo amancane, that means ukuthi wonke umuntu ucindezeka using amaholo amancane nezikweletu. Okay. Number two, angikuphiki lokho kushoyo, kodwa I'm just disputing, ngizama ukuveza ukuthi ama-gaps lana akuphi. Right? Let me ask you this question yami elandelayo. Ngobani ama-capitalist? More importantly, wobani ama-capitalist okuyiwona anembono that shape i-economy? Ngicela ukubuza. Number 1, ayisiyidefine lento lena okuthiwa i-capitalist. I-capitalist, guys, is an individual olandela ama-principles e-capitalism. And i-capitalism ithi we use i-capital to make i-profit. Yonke into is i-capital that is meant to make i-profit. Umuntu is a human capital, yini umsebenzi wakhe? Make i-profit. Imali is i-liquid capital, yini umsebenzi wayo? Is to make i-profit. Machinery, capital, infrastructural capital that is used to make i-profit. Yonke i-capital, yonke into under capitalism exists to make iphilela, ikhonela ukuthi yakhe i-profit. That is i-capitalism. Okay. Now, ayesibuka ukuthi ubani o-exercise i-capitalism. Nangu umuntu uyahamba uyothenga itekisi. Right? Ushintsha imali yakhe uyenza itekisi. Leli tekisi lizokwenza njani? Lizophuma emgwaqeni lithatha abantu limenze i-profit. Capitalist leyo. So amatekisi capitalist leyo. Nangu umuntu unemali. Uyaphuma uhambe wakhe imicasho. Eqashise ngezinto zakhe 2000 iyodwa. Ukwenzelani lokhu? Wenzela ukuthi ethole i-profit, angithi capitalist leyo. Capitalist leyo. Right? Nangu umuntu uphuma eminyango uyothenga amafruit, uyothenga ama-veggie, uyabuya uzowadayisa. Wadayisela ukuthi ethole i-profit, i-capitalist leyo. So my question is, i-question elandelayo ukuthi akhona nama-capitalist ngakini? Probably answer yebo. Answer yebo. Uma ukuthi konto yenzayo nje usebenzisa i-capital yakho, usebenzisa anything onayo ukuze wenze i-profit, you are a capitalist, sir, madam. Ngadlala ama-politicians lana bafethu bentshela ama-buzzwords bethi bukandaba abantu labantu benkhombisa abelungu abanemali bese bethi bona iwona ama-capitalist. Yona leyo politician le. Yona. You know. Capitalism bafethu is almost human nature. Right? Is almost except ukuthi izinto thina azenzeli profit kuphela. Right? Uma ngibeze umuntu uma ngibeze umuntu lana emgwaqeni ngithi hayi ngiyamsiza uya ngalapha engiyangakhona sengiyayiphikisa i-capitalism by using i-infrastructure enginayo to help omunye umuntu, not in exchange for a profit. Now I'm exercising a socialism. Guys, bafethu ningadukiswa bafethu ama-politicians. Ningadukiswa ama-politicians bafethu. These guys, angithuli. Ngizothula ngoba nakho eGermany, eChina, eRussia, anytime awenza ama-revolutions ubulawa othisha kuqala. Ngoba nakho othisha bazothi imani bafethu ayesebenzisa ulwazi ayesicabange. Ifuneki leyo nto leyo i-revolution. Yeah. Out of it. You know. Bafethu ngiyafunda lapha ne-UJ. Yabona bafethu abantu abakwipolitiki bafethu allegedly abayiluthanga kanje nale system lena yokhanda ama-res. Ngalana bantshela ukuthi hayi thina we are socialist, izinto ezenzayo senzela ukusiza abantu. Ngalana babhizi bayalutha kodwa bathi bhekana belunga babhizi bayalutha. Bro. Asifunde bafethu ake sihlaziye kahle izinto.